Igama lami uCeliwe ngokwazi Ncume, ngihlala eNsimbakazi, ngishadele kaQwabi. Abantwana bami nabantwana abawu-3, igama uSamukelo, Mbukelwa. Lo owesithathu usiko lethu Kwabe uncela ibele. Laba abawu-2 babencela ifomula. Ukubaluleka kokuncela kwebele-ke ngikubonile omehlukweni kwefomula nebele. Ingane ikhula kahle, ingane yebele. Ikhula ayibi nomkhuhlane, ayigulaguli ingane yebele. Ngisho ngabe kuthiwa ingane yebele iyakhwehlela, kodwa akubi isikhathi eside ingane iphethwe umkhuhlane. Ngobani? Ibele linempilo. So kubalulekile-ke kuba ukuthi ingane uyincelisa ibele ngoba nezifo ziyavikeleka, ayingeni kalula ingane izifo. Mina ngibone ngowami-ke, owami ngisho eklinikhi mangabe i-weight akaluzi weight, u-right nje. So bomama ingane ibalulekile ukuthi siyinikeze ibele linempilo.